Lababafundi badele amaholide bakhetha ukuzolungiselela izivivinyo ezizoqala emasontweni amathathu ezayo. Isikole i-Hillaria Mthethwa High esise-Pienaar sathola amaphesenti angamashumi ayisithupha nambili okuphumelela kwabafundi baka matric nyakenye. Manje nalaba bafuna ukuqopha umlando futhi kulesikole. Nangifunza ngisekhaya ngi1 angikhoni lokunye understand the way ufuna ukuthi understanding ngayo, so ngidela kule camp ngoba umuntu okhona kufunza. Abanye abantwana abakhona ukufunza emakhaya ngeza sokuthi maybe indzawo labakhetha izoyokufunzelela right sekuba la esikoleni kusita kakhulu. Uthisha banethemba lokuthi lolu hlelo luzothela izithelo ezinhle kepha bakhala ngokucima kukagesi. The load shedding is causing a lot of breaks in the study in terms of the night studies, and we did have a generator, and the generator is also broken down. Nangonhlangulana lwabanjwa uhlelo olufuze lolu. Senza konke si department ukuthi sibaside labantwana sibanikeza spring class manje bazawuqala namuhla ukufika Friday kuma center awu 133 in the province. Bangaphezulu kwa 71,600 abafundi okulindeleke ukuthi babhale izivivinyo zika matric kulesifundazwe nonyaka.